Hey Siri. What's the time now? It's 10:31. Okay, thank you. You're welcome. Hey yo guys, it's your boy Ndizam Kabele, the most expensive Fan X. Hey, watch till the end. Enjoy today's content. Hope you enjoy. Guys, thank you. Morning guys, it's your boy. It's not your boy. Anyways guys, come do a morning routine with me. Yeah, hope you enjoy. If it's your first time, please subscribe and make sure to like and comment if we turn the video. Hope you enjoy, man. Thank God. So guys, ngizobe ngiqala ngidlule lana futhi ukudlula bas angazi uma ngizuma ekseni vuka ngo5 enze parish ngisemphakelile yini but qala ngidlule. Thank God. Angazi futhi let me switch the camera. I tried, man. I tried. Yeah. Now let me go to the bathroom. The bathroom again, wash my face. Mind my head, kind of lamb of it. Then we might go in the buffet. Number donations will be fine. It will be okay. Yeah. But so much also.
Alright, so ngiphepheza kanje. Ngiphephethe. Yabo. Hope niyabala lapho. Balan. Okay, uzothatha isikhathi-ke lento leyo. Guys, if you haven't subscribed, please subscribe and tell abafethu. I-content le engikana nokuyenza ngiyaqala ukwenza i-vlog kanjena on my account, so ngizoyibona ukuthi zizophuma kanjani. Like I'll try like to put like the music I'm a vlog pholile. Like I'll try. Yeah, but if not subscribe, you can subscribe and make sure to press that notification button so you can be notified when the next time I drop whatever I don't do. Hey, plus please subscribe and like. Then I'm going to Goba now. Goba the Vaseline. Ngibona ukuthi ngizoba njani ekhanda ngeke ngilikame shame. Ngeke. Wenza ekhanda mase ngiqedile yonke into. Ngiyathola man. Okay. Since it's not a paid promo, I'm combining the Vaseline. Mangeza! Guys. Hey, ngwazi ukugcoba mina, but yeah, ikhanda ngilungisa mase ngiqeda ukugeza. Ngithola. Manje ngiyodla iParish. Ngiyodla iParish mase ngiyacleana. I don't know if manje ngiyiclean ngala nyango, but ngizobona. My room is clean. I will just open I can't. Umdaga. Mina. Faka kakhulu the sugar ngizaya. Faka. Let me just open. That's okay. Also, okay. Awuzweke khuphuka lapho khuphuka. Perfect. Hey guys, yazi ukuthi ugcine kwiParish ngisakwazi ukuqhubeka, but ekuseni. Hope you are enjoying the video njengobubuka. Morning routine right now bafethu it's 5 o'clock, so I'm cooking beef curry with the rice. That's the man
ngifake isalad neceleni, but I'll see ekuhambeni kwesikhathi. Nakho kunje manje ngithwele i-rice leliyana, beef curry lana, kuseyinyama like ngiyayibilisa ngithwele. Ngizonikhombisa mase, you see, keep on watching, stay tuned. Wena nje qhubeka ubuke, make sure to like, ngoba ubuka nje ngicela like mfethu. Yeah, and it feels like you saw like the title ukuthi wenzakalani nomthwalo. Angazi noma like angazi noma inyama yami like ifaka amafutha yini, but I'm not sure. Ngicheck i-rice lami silinjani. Bese ngiqoke ngisho namazambane. iPhone 13 Pro Max yami ibiza ngayithenga cash. Steam. Okay. Like selila ngakhona. Okay. 2 minutes. Izobe sekuqedile. Okay, let me just turn on the light. Manje amanzi. Cleaning the glass. I wanna put water. Right. Oh no! Cishe kwenzeka into la yazi. Yey! Too close. Okay. Where is this thingy? Okay, let me use this glass. Let me drink first. I just want to be hydrated. Our critic, red. Please don't judge me. I won't judge you. Oh no. I was like daddy massive dog. Shit. Like, single man. Over this area. I wanna. Some fun of solar. Ngizosula mase ngiqedile laphayana kuyashisa. Pour some water. Okay, ngikwathele wonke ke mina. Okay. One minute left. Let me check. Says. But don't judge the boy, man. Okay, la ningakinaki sibuye la. Sobuya la. Yawandi. Yawandile leyo shaka, yawandile. Ngicela kwandile.
Kunjena-ke siphezu kwabo. So guys, njengoba ngifakile i-spice leziyana, guys, so today it's Saturday. Guys, ukuthi ngigcine ngipheke izolo. I'm so sorry ukuthi anikhombisanga ukudla. Ngivele ngakhohlwa yabo, because bese sengisha ukuphaka ngidle. I was so hungry. Nala endlini futhi like bese belambile. So angisakwazanga. Ever bafethu okay, but I hope like you enjoy like the video. Make sure like to subscribe. If it's your first time here, make sure to subscribe. Enjoy Mkabrizi vlog. Yeah, hope you enjoy, man. Thank you. Guys, olusisa inventorizanga khathe ngikhishima. Bengena nje lokho ngikhishima lokho ngiphethe ifoni yabo. But sesila ebishi ngiphethe my sister. I hlezi serious ngithwala. But anyways bafethu sisangale like kwelinye side la solwandle ngithwala. Otherwise thank you. Siphethe Malondi lana. Londi Dlomo, Londi_Dlomo on TikTok. It's Londi Dlomo 48. Yeah. TikTok na Instagram nenze njalo ke. Nenze njalo bafethu. No, don't call my people Lizzie. No, we don't do that like to Mkabrizi's family. I'm sorry. Young Tola. Part of the Dinangwes, guys. Yes. If it's your first time here, or in this day vlog, whatever that you call it, Kona Loco. Make sure like to subscribe, press that notification button so you can be notified whenever I drop the new vlog. Stay tuned. Thank you. Kumakhapuli lana bafethu sekusena nje ithi no loli nje bafethu buka nje kuyajola one way left and right. 50 ngapha 30 ngapha mahala ngala. Thatha mahala sonke bonke phakathi. Lapho bafethu asisafiki la siya khona. Abo nje ogeli niyawe yasho ukuthi hawe umkhabelo wazongihambisa Jesu. Yo. Yeah, sure. Yabo manje futhi umuntu uyilalele. Ngivuka nje ukuthi sirayini. Kodwa Facebook aphethe uyakhiwa bafethu umulane yazi. Lele bayibona lona akayithi. Serious Facebook bafethu umuhle kanjani mfethu? Angithwali. Khona umkhabelo umuntu. Angimazi. Mina ningasitshela emekhoneni mazi kodwa ngeke simazi. Mfethu. Afethu uma so uthatha ukubheka impela buka aphethe emuva dog. Lapho ubonani. Mfethu. Manje wena phethe indaba nakho ngekho serious. Yes. Uyaza nawe? Sengiqalile yabo manje sekubuyele emuva. Oh like phambili manje kubuyele emuva kuyongibambezela. Oh like you investing in yourself and so on.
You know, like your Mina vision. lendlela yami manje iqondile ngihambe kwenye lane ngibona ngihamba endleleni eqondile. How we mad, that's a bar. Yabo. Woohoo! Yo, bafethu, take notes, bafethu. Mana, this is the life I want to live, bafethu. Like, bro, phuma kwakho fethu, ngithathela iwalk olwandle. Wako ayibona le nto le enandi. Hey, ayikho fethu. Ayikho sanomfula. Uyobanga nokubanja inkunzi ke lapha enandi ayacabanga. La iphara udlula nalo Fethu. kuba mnandi ngixoxa. Lapha le Othi indaba ehambayo. Ingacela ngisho imali. ipara alikubingelele nandi. Wena lana uzobingelelwe iphara acabanga. Lekuzwele kanjani xoxa ukuhambayo. Yangithola ayi. Stress. Fethu. Ukucela ama-2 abashubi. Alicele lalana. Alicele lalana. Aniwatrainele amaphara ukuthi ayisicela imali. Na ayagula inkinga la ngale. Yabo. Kanti lana fethu ayazi. Ayageza cabanga. Wake fethu walibona. Uyiphara kukhona ulwandle. Wabe ukhetha uyiphara. Waphela uvuka ekseni uyiphara uyasolwandle. Fethu. Mfethu. Izo nje fethu. Buka fethu morning session fethu uyabuya mntaka baba. Kama couples bafethu. No bafethu. Empilo le bafethu. Hayi. Ayisolokho isincenga bafethu. Abazali sebeqinisile ukuthi fundani kuze nizophila impilo egrand. Ningafani nathi. Yeah bafethu ningaphili nathi. Yangithola. And futhi into futhi engifuna la sibatshele yona kanjena ningaboki abanye abantu ngoba like benezinto ezingcono mase nawe uyayifuna leyo nto leyo. Isikhathi sakho siyenza. Yangithola. Mfethu. Yabo impilo nikuyalinda mfethu. Iphupha lifu umnikazi esaphila. Mfethu njoba imini ingaka. Ifisa silingani. Yangithola. Asilingani ngamandla. Abanye bayibuza hayibo umkhabela mfethu senihamba kephi ke cha sisahamba olwandle. Kusayikhona. Same down. Yabo nje bafethu ekhaya lapha phezulu la nje. It's a walkable distance 5 minutes. Yangithola. Kuyibona uthi girl phela uyanya buza asafisi lutho. Yomiwe ke manje. Womiwe emawu. Womiwe hayi womiwe ke manje. Ngeke phela ngishayisa vane ekhanda kuseni kanje. Womiwe. Oh, water. Water. Yes. We don't drink water, Alana. We drink water. That's all. Water. Yeah. Thank you. Guys. Umuntu khathele manje. So hamba sikhathini la. Hamba sikhathini. Okay. So bafethu lona lwandle lolala eBrighton Beach. Abantu sebefile ekseni. Hey bafethu. Manje fethu all I want is coins. Fethu akukho kodwa ngathi kuvaliwe lapha na cabanga. Ngathi kuvaliwe lapha. Ngathi kuvaliwe. Kuvaliwe. Zulu. It's not Zulu.